Sibalinde mfethu. Babize bonke. Bathe beza bonke futhi. Kade silindile. Akekho noyedwa ofikayo. Sibalinde mfethu. Babize bonke. Sithini ukuma kancane. Kalathi sesifikile. Mhlawumbe ezodaba umjita. Khona oshodayo la. Saphelele sonke. Kushoda umncanyana. Sesingathi umuntu oyedwa. Kalathi mhlawumbe phezu kodaba umjita. Kumele siphelele sonke. Khona sokhuluma kahle. Ah, okay ke. Babe, alright gone. Ya ngi-right. Vele right usuku lakho? Ya vele right olakho? Mina lami vele right. Cele ngawe ghost yezo. Hayi nami ngicele nge-ghost. Eh babe, uphela le meeting sicela ukuphelezela yazo. Hayi okay, plus ebusuku ngiyasaba kancane. Hayi khululeka babe, uhamba nami ungasabi lutho. Ah, masubaleka ungishiya la. Manje ubona ngathi ngabaleka ngishiye wena. Awukazi yini? Ngikaze ngiyenze leyo nto mina. Brave mina. Hayi. Hayi okay, skeleton brave. Ngiza ngawe. Hawu babe yini manje? Hayi angisho lutho skeleton. Futhi no 3 months uzophela. Hayi skeleton. Indaba zesikhuluma sibawu-two hayi la. Yes! Sengifikile. Hlangene ngani vele la? Ncanyana, besilinde wena ngokuthula. Akuliwa la. Nkalakatha kunento ebalulekile efanele sitshele yona. Cela uyiphathe kahle please. Hibo! Nangi-Auntie Caroline bo. Ngeke ngizwe ngawo. Hibo! Uyezwa? Yes, Auntie Caroline. Ngeke ngizwe ngawo mina. Hawu, Wena wrong turn. Usibizeleni la. Awenza kushesha. Hawu. Babulash, babulash, babulash. Uzongicasula wena. Wi. Mina ngisasami umuntu la. Nganifaka unyawo. Nonke. One by one. Wi. Ncanyana siwadela ngempela mina ngisezokubamba buka. Ngiphinde ngifone mama Jack. Kade awudelanga? Nkosi yami ngenelela. Simakade lenganingenelo dimoni. Ya wena. Lingene kimi demon. Ngenelela baba, ngenelela. Weluya, ukufaka unyawo mina. Hambe ngicabanga uma wakho, Mam Rebecca. Uba Mam Rebecca. Ilo oculayo. Uculani? Ucula gospel. Why pause mali ya Mam Rebecca? It does make sense. Bafethu, caca ukukhuluma. Bafethu, umakhovu naye. Nonke niyamazi. Bafethu, emva ye-sports day, ngibonile ukuthi kumele ngikhulume nani. Mina nomakhovu sesiqondelene. Le nto sasiba sinomakhovu isiphelile. Isicelo sami sokuthi singamxwayi futhi singamsabi umakhovula. Bafethu, umakhovula phela simthathe njengomngani wethu. Ngiyanithembisa aseyona ingozi futhi akabasukeli abanye abantu. Nkalakatha. Sacela ukumuza eshelwe yena lo mjida. Mina I won't lie, ngiyamsaba lo mjida. Hayi khona nami lo mjita ungifaka efrijini hayi. Angisona isilwane. Angibasukeni abantu. Ngumfana ofana nani. Wehlulani Rip King mfethu. Yaxolisa mfethu. Ngiphunyukile mjide. Ngifuna nikhululeke maningibonga. Angisiyona ingozi. Okunye engifuna ukwenza ukuhlambuluka, ngikhulume iqiniso. Lo mfana lo wafika kimi ezofuna ukuthini kuze enqobe impi ayebhekene nayo. Wabe esedayisa ngomnganakhe uMkalakatha, wangithembisa ukuthi uzomfuna angitholele yena. Ngifuna sihlanguluke, singabi nazimfihlo phakathi kwethu. Yona mfana, kodwa ngihlula nje, wangihlula ngamakhathakhatha. Tema te. Tema te. Tema te. Skeleton. Wena, mina nawe sihlephulane ngequpha manje. Hayibo. Ayi. Sicela sikhulume kancane. Lalela. Ngiyaxolisa ngale nto engiyenze e-sport day. Umkhonto uvele wangicasula nje. Ngihlulekile ukuyibamba. Ngithole sengimshaya. Bengingaqonde ngempela ukumshaya. Angazi nami ukuthi kwenzakaleni. Shaywas. Yazi le ndaba ngisafuna ukuyiziba ngempela. Phoxekile. Dumile manje le ndaba. Kuthiwa manga mina. Ngakukhuza kodwa wangalalela. Boss lady. Mama namshayisa ngqo ngikhulume ngiqede. Ungumfana olungile. Futhi ne-friendship right. Mhlawumphile mshawasi. Yikho konke. Kodwa lento yami nawe ayisasebenzi. Mshawasi. You deserve to be happy and free. But we were happy. Yes, you were. You are not. Ngisithathile isinqumo mshawasi. Cela uhloniphe. It's over. Between us. Bye bye mshawasi.